Sengiphendukisa iwashwa sothando, lolu thando lethu sobabili. Owesithatha kafuneki nokuzongixabanisa. Sekuphenduka inkantolo sekuthethwa amakhala njalo. Mina ngiyakhala ngishweleza, ngiyakhala ngishweleza. Ngalolu thando lethu lungenwa ngabantu kodwa thina soba yini na? Sizoba yini ngale ndaba engalezi ngapheli madoda? Sengihlezi ngisenkantolo, sengihlezi ngithethiswa amacala. Khuluma nami, phela ngizolashela dlala ngaphela ngqondo, ngishana ukuphila ngikudla ngikudla ngikhuluma hosha. Siyaleleka ngokuqina intombi esikhuluma ngani bayaqhuma nodadewabo kanye nabafowabo. Ngase ngizithele